Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu uMhlengi Zondi. Sizocela ukuvula ngomkhuleko kubo bonke abantu abalalele njengamanje. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi, malingcweliswe igama lakho. Umbuso wakho Nkosi mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele namacala ethu. Usiphe amandla nathi ukubathethelela abasonayo, size singangeniswa ekulingweni, kodwa sisindiswe ngezwi lakho elinamandla, ngomusa nangobukhona bakho empilweni zethu, ngamandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Ngizocela kubo bonke abantu abalalele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, laba abakholwayo abasindisiwe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, nabo bonke abantu abathi bayasonta bayakholwa ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi. Nawe ongazi ukuthi yini ukukholwa, abantu uma bethi bayakholwa egameni lenkosi yethu Jesu Kristu bakhuluma ngani? Usheshise uthathe iBhayibheli elikhona endlini, ungabuzi nokubuza ukuthi likabani, ukuze sizoba nokuqonda sonke masivula imibhalo. Masithi siyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi nokuthi wasifela thina sonke, thatha iBhayibheli lakho ukuze sizoba nokuqonda masivula imibhalo. Mungenayo iBhayibheli, sheshisa uthathe ifoni yakho, inkosi mayithinta inhliziyo yakho, udownload iBhayibheli ukuze uzoba nokuqonda masivula imibhalo, nawe ububheka kwiBhayibheli efonini. Amen. Angihambi ngedwa njengoba sengishilo, ngihamba nomfowethu uMhlengi la. Bingelela nondaba. Amen. Siyabingelela bazalwane egama lenkosi uJesu Kristu. Sibingelela bonke abantu abakholwayo, abangakholwa, abazondi beqiniso, nabo bonke ababoshiwe. Sisho ukuthula makube kunina nonke, umusa wenkosi mawehlele kulabo nomusa kubona. Amen. Ukuba konke kungamandla akhe, akuyona intando yomuntu kodwa kuyintando kaNkulunkulu ukuthi inyama yakho isahlangane nomphefumulo. And uNkulunkulu ingoba usakunikile isikhathi sokuthi wena umazi, umlandele, ufunde izindlela zakhe ukuze wena uthole ukuphila okukuye, ukuze usindiswe kulolaka laNkulunkulu nentukuthelo ezayo kulabo abangafuni ukwamukela ukukholwa kukaNkulunkulu nokwamukela iqiniso, nalabo abazidukisa ngenkani bengafuni ukuzwa iqiniso, bezenza abahlakaniphile emehlweni abo. Sizoke sithule lobo bufakazi kubona laba asebelazi iqiniso ukuthi uNkulunkulu yedwa ungumoya oyingcwele, and umoya oyingcwele umoya weqiniso, and umoya weqiniso iwona odale konke kusukela ekuqaleni kuze kube manje nanesikhathi esizayo. Njengoba esho uNkulunkulu ethi yena ungu-Alpha no-Omega, ungumqali nomphelelisi wakho konke okukhona. Yena akadalwanga, ukhona okuphakade, so konke kuvela kuye ngamandla akhe. Konke kungudumo lwakhe, sifanele ukumdumisa ngakho konke asinike kona. Amen. uNkulunkulu osinike ukuphila, uNkulunkulu osinika ukudla, uNkulunkulu osinika amanzi, uNkulunkulu osinike izilwane ukuthi sifuye. Konke kuvela kuye ngoba wanika umuntu amandla ukuthi abuse ngaphezulu kwazo zonke izilwane ezikhona emhlabeni. Simele ukumnika udumo ngakho konke. Ungaba nemali ingokuba kuvume yena, ungahlupheka ingokuba kuvume yena, ungagula ingoba kuvume yena, ulimele usesibhedlela ingokuba kuvume yena,
uthi yena uyabulala futhi uyaphilisa, uthi ulimazile futhi uyakupholisa, uthi uyaphakamisa isandla sakhe emazulwini athi ukuphila okuphakade. So simelwe ukuthi sazi izindlela zikaNkulunkulu ngokuba zona zingukuphila neqiniso namandla ukuthi umuntu azuze, ngokuba ngokwenyama akukho nzuzo, kodwa-ke ngokukamoya kukhona ukuphila okuphakade. Ikona lokhu esikusebenzelayo ubona nje sivuselela abantu izimilo ngezwi lenkosi, ngokuba uma isimilo sakho sesivuseleliwe usuzohamba ngezimiso nangomyalelo kaNkulunkulu owahlulela ngendlela elungile, ngoba uNkulunkulu akakhethi kuso bamuntu. So sibonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe nababonisi bakhe bonke bathumile izinceku zakhe ezithembekile ngeqiniso, ekuyizona ezathunyelwa ukuba zishiye nalolwazi esinalo nokushiya izibonakaliso ukukhombisa ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo uphila okuphakade. Siyambonga uNkulunkulu ngendodana yakhe ayithumela yona yodwa ukuba izosisindisa ezonweni zethu, ifele izono zethu, ukuze thina sikwazi ukuthi sisindiswe sibuyisane nenkosi uma sivuma ukuthi sizoni senza intando kaNkulunkulu ngendlela indodana eyafike yenza umusa kaNkulunkulu ngayo phakathi kwethu. Simelwe ukubuyiselwa kuNkulunkulu ngendlela ehlelekile nangendlela elungileyo kaNkulunkulu. So namanje na-ke indodana yashiya imfakazi nabapostoli ukuthi iyona kuphela engakwazi ukusindisa umhlaba wonke nazo zonke izizwe. Bonke abantu bafanele ukuphenduka ekuhambeni kwabo okungalungile babuyele endleleni kaJesu Kristu okunguye ogcotshiweyo ukuthi alethe ukuphila kubantu. Alikho elinye igama ngaphansi kwezulu noma ngaphansi emhlabeni noma ezulwini esilinikiwe, ngokuba-ke kwahlolwa ezulwini, kwahlolwa emhlabeni, kwabhekwa nangaphansi komhlaba, akutholakalanga owezokwazi ukuvula izincwadi. Wase kuba qhamuka yena-ke, yena yedwa lo oqhamuka ezulwini waphinde ezulwini, uyena oweza emhlabeni ukuze azolungisa ngokwakhe mese ephindele esihlalweni sakho sobukhosi. Ungacabangi ukuthi ngoba nakhu kuthiwa wafika waphinde ezulwini njengoba kuthiwa uyeza mhlawumbe uza namagrebhisi noma mhlawumbe uza nezipho zakhisimusi lo wamahedeni enu-celebrate-ayo. Ulaka lakhe luphenjiwe phansi kwabavileyo, lokho kusho ukuthi isihogo sibekiwe kulabo abangafuni ukulalela. Ibona bonke abantu abafuna ukucelebrate izinto eziqanjwe ngabantu bangafuni ukuthi babungaze badumise uNkulunkulu. Ibona bonke labo abantu aba-weak abayi-ground noma bayibiza ngani i-playground, abayinkundla yomdlalo kaSathane. uSathane udlalela kunina konke. uSathane athi kwenzeni nikwenza ngokukhulu ukuzimisela nangokukhulu ukuzigqaja, mase nifuna ukuzisekela ngokuthi nikhulume ulwazi lwenu olubhubhayo, ngokuba anazi lutho futhi ngeke nize nazi lutho uma kuwukuthi anibuyeli kuNkulunkulu nilalele izwi lakhe. Lokho engikukhulumayo kuqhamuka kaNkulunkulu, iqiniso liyababa. Ingakho kumele nazi ukuthi uma umuntu engayenzi intando kaNkulunkulu, uNkulunkulu uthi lowo muntu uza kuya esihogweni. And-ke lokho akujiki kumile kanjalo ngokuba usekumisile uNkulunkulu ukuthi kufanele kube kanjalo. Watshela abaprofethi bakhe waze watshela indodana ukuthi ize yona qobo lwayo izonitshela ukuthi umuntu ongafuni ukwenza intando kaNkulunkulu uyakulahlwa endaweni yobumnyama, lapho kuyoba khona ukugedla nokukhala okungapheli, ngokuba unikiwe isikhathi sokuthi uguquke, kodwa wena wakhetha ukuthi ujabulise inyama. Ukujabulisa inyama okusho ukuthi wenza yonke into ethandwa inhliziyo yakho, lokho kusho uNkulunkulu awufuni ukwenza. Ngokuba yini? Ubona ukuthi indlela zikaNkulunkulu azizinhle noma zilungile emehlweni akho, so kufanele wenze lokho obona abanye bekwenza.
baningi ababenesimilo ababekhuliswe ngendlela eqotho, kodwa endleleni usathane wabawisa. Namhlanje sebeyinkundla kasathane, sebephenduke amathoyizi kasathane, benza noma ngabe yini usathane athi abayenze. Ba-celebrate uChristmas, ba-celebrate iValentine, ba-celebrate abadlali bebhola, ba-celebrate ababusi balelizwe, bahlabela amadlozi, benza yonke imikhuba. Abanye baphenduka izitabane, ba-celebrate ukuba izitabane. Abanye bakhipha izisu, ba-celebrate ukukhipha izisu. Bonke balahlekile badukile. Iyasho incwadi ithi akukho noyedwa olungileyo, bonke balahlekile. Abasahambi ngendlela zikaNkulunkulu, Amen. Amen. abafuni ukwamukela indlela elungileyo nokuthula. So namanje ke ongiphi incwadi yamakhosi isahluko, incwadi yamakhosi yesibili isahluko 17, ngifuna uqala phaya kuverse 7, sibavezela ukuthi uNkulunkulu wenza umusa kwaIsrael, isizwe ayesikhethile, isizwe lesi esiyindlalifa nesiyigugu kuyena sabantu abangcwele. Afunanga ukusiqeda sonke, kodwa ke laba ababengafuni ukuzwa wababhubhisa kwaze kwafika esikhathini sokuthi ufuna ukuqeda ngayo yonke into engezwa, abanikele ebhujisweni ukuze babone ukungcola kwabo, ukuze babone ukuthi ngaphandle kwaNkulunkulu abayilutho. Ingakho ke nivota, senivotele upresident namhlanje. Labo president enibavotayo banicindezela ukuthi nina nilahlekelwe ukuphila okuphakade ngokuba baholwa usathane. Angikhathali uma ngabe ubani obusayo, uma ebusa ngendlela ephambene noNkulunkulu enamacebo angalungile ngesizwe sikaNkulunkulu, lo president noma ngabe lo mbusi ungumbusi kasathane, umbusi othi ke abantu besifazane bakhiphe izisu, umbusi ke othi ke abantu abahlabela amadlozi, umbusi othi ke abantu abadaka utshwala balalane ngaphandle komshado, umbusi ongafundisi ngezindlela zikaNkulunkulu. Yilowo mbusi, umbusi kasathane, ngiyaphinde ngiyasho. Manje ke ayikho enye indlela, ngokuba wonke umuntu ozibiza ngomKristu kumele enze konke lokho kuseBhayibhelini. Uma ungafuni ukwenza lokho kuseBhayibhelini, wena ungukayihlo usathane, ngokuba ungumqambi manga futhi ungumbulali kusukela kwasekuqaleni, udaba lakhe liyaziwa. So kanjalo nopresident noma umbusi othi amadoda walala newodwa nomuntu wesifazane balala newodwa, yena lo mbusi uyisikhohlakali, uholwa usathane. Usathane unguyise, ufanelwe ichibi lomlilo uNkulunkulu mesebuye ezobhubhisa, sezoqeda ngomhlaba, ngokuba ke umhlaba uzokudlula. Konke lokho enikwenzayo ukujabulisa inyama ukuze nithola amavoti, nikhohlisa abantu ukuthi abenze izono, baqhubeke babhebhetheke esonweni. Uma abaprofeti bakaNkulunkulu abakhuluma iqiniso, nabafundisi bakaNkulunkulu abakhuluma iqiniso, kanye nabapostoli bakaNkulunkulu abakhuluma iqiniso, bentshela izinto ezingalungile, bethi buyisalani izindlela zokulunga, nibathathe nibabulale noma nibavalele emajele ngenxa yokuthi nifuna ukugcwalisa izinkanuko zenu, ngenxa yokuthi ke usathane uyanibusa, akafuni ukuthi ke nibuyele eqinisweni nasendleleni elungile, akakufuni ukuthula usathane. Ingakho umculo olalelwayo manje uhlambalaza. Wonke umuntu ufuneka abheme insango ku-TV, apende izinwele, afake amazinyo okufakelwa, aveza amantombazane anqunu, abantu bathi bacula igospel nabo banqunu ku-TV, bayashada, bayadivoza, kodwa abantu bakhonza uNkulunkulu. Abantu besifazane baqambelana amanga, abantu bangabafundisi. Amen. Bavula amabandla ngenxa yokuthi ke bafuna ukwenza inzuzo. Yonke leyo nto leyo ibhalwe phansi kusukela ngesikhathi esidala ngabantu ababephila ngaphambilini, abaphuma endleleni kaNkulunkulu, abantwana baka-Israyeli ababekhethiwe, ukuze ke babe isibonelo ukuthi uma ufuna ukulandela uNkulunkulu yini ekumele uyenze. uNkulunkulu wabanika izimiso, wabanika imiyalelo, wabanika izahlulelo ukuze ke baphile ngokuqonda.
kodwa wasebatshela ukuthi uma ngingakwenzi lokho ngiyoqeda ngani ngokuba angizwani nomuntu ongalaleli. uNkulunkulu akamfuni umuntu ongalaleli. So uma kwenzeka uzitshela wena ukuthi uyakholwa kodwa uyenzi imfundiso nento ebhalwe phansi eBhayibhelini, wena awukholwa. Udinga uNkulunkulu akulungise futhi udinga izwi ukuze uzokwazi ukuthi kuyini ukukholwa. So lokukholwa kwenu kokudlala umasigcozi ngokuthi niphatha amabhayibheli esontweni kodwa nazi ukuthi kubhalweni phakathi, lokho kungukufa kukodwa. Isiqalekiso leso ekumele nisilaphe ngokuthi nivule amabhayibheli enu niwafunde nazi ukuthi yini ebhaliwe phakathi. So ithini incwadi yamakhosi? Incwadi yesibili amakhosi isahluko 17 verse 7. Yes sir. Kwabanjalo ngokuba abantwana bakwaIsrayeli babonile kuJehova. So uthi umbhalo ngokuba abantwana bakaIsrayeli bonile kuJehova kwase kuba njalo uNkulunkulu wabo owabakhuphela, lo uNkulunkulu lo owakhipha abantwana bakaIsrayeli eGibhithe ngesandla sakhe esiphakeme ezweni laseGibhithe esandleni sikaFaro, inkosi yaseGibhithe, besaba abanye onkulunkulu. So base besuka bona bahamba bayokukhonza abanye onkulunkulu. iBhayibheli lisho kahle lithi uNkulunkulu onomona and singabakhonza abanye onkulunkulu. And lokho sikuthola kwincwadi yaExodus chapter 20 verse 3 or from verse 2. Sithole ukuthi uNkulunkulu unguNkulunkulu onomona, onomhawu ngesizwe sakhe. Nawe uma unonkosikazi, unomhawu ngonkosikazi wakho, unomona nonkosikazi wakho. Ngokuba yini ufuna athande wena wedwa. So ibandla lingumfazi kaKristu and limele ukuthi lithandane noKristu, lizinikele kuKristu. Kodwa ngenxa yokuthi ke abantu ba-weak, bafuna izinto eziphathekayo, njengokuthi umuntu wesifazane uma ebona ukuthi indoda inemali ashiye indoda yakhe ayofuna enye indoda enemali. Uma le ndoda iphelelwe imali aphuthuma ayobheka enye indoda enemali. Ngokuba yini? Ufuna ibhodwe eliconsayo. Kanjalo khona abafana ababizwa kuthiwa open 10 abathandana nomama abadala ngenxa yokuthi ke bafuna imali nokuhamba ngezimoto zomama abanemizi nezingane ezingangabo. Balala nabo ngenxa yokuthini? Bathanda izinto. Abantu abadayisa imizimba yabo, badayisela amadimoni imizimba yabo, badayisela abathakathi imizimba yabo, bathwale ngezingane zabo ukuze ke bona bazuze. Bafundisi abanye bayathwala nabo bafica endlini zabo kuthiwa kuney'ndawo ezingangenwa, bafake izinyoka, bafita lezo zinyoka ngezinto ezithile ney'mbuzi nangey'nkukhu, benza ukukhohlakala. So abanye babafundisi bahamba abathandaza ngamanzi bachele esontweni ukuze abantu beze esontweni, bashisa amakhandlela. Abanye abafundisi bafake izintambo esinqeni, bafake nezintambo emntanyeni, bathi ke lokho kungusiko. Alukho into ekuthiwa usiko lwabantu eBhayibhelini, usiko lwaNkulunkulu and lokuba ngcwele. Uma ungcwele uphila ngezwi, ngokuba ukhona emhlabeni nje kungenxa yezwi. So uNkulunkulu unomona ngabantu bakhe ngokuba akafuni baphume endleleni bayokhonza abanye uNkulunkulu ekungesibo uNkulunkulu. So uthini uNkulunkulu? Incwadi Exodus isahluko 20 verse 3. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Uthini ngale kwincwadi yamakhosi chapter 17 verse 8. Hallelujah. Bahamba ngezimiso zabezizwe. uJehova awufunde lapha ku verse 7 qala. Kwabanjalo ngokuba abantwana bakwaIsrayeli babonile kuJehova. So mase unile umuntu khona into ayenzile engafanele. Thina sizoni, kumekuthiwa sonile, kumekuthiwa sizoni, akushiwo wena wedwa ngoba nakuda kutshwala. Kushiwo nomfundisi okupulpit. Ngokuba uma enza into ephambene nomfundisi waNkulunkulu usonile. So wonke umuntu uyisoni aze aphenduke enze intando kaNkulunkulu alandele izwi, mase ke eyasindiswa. Ngokuba uma wenza into engalungile
ephambene necebo likaNkulunkulu wena uyisoni. And uNkulunkulu bethu akakhethi buso bamuntu, angikhathali ukuthi ngashumayela 20 years 25 years, but uma kuwukuthi khona into engenzayo ephambene nentando kaNkulunkulu, mina ngiyisoni, ngimelwe ukujeziswa njengazo zonke izoni ezongena esihogweni. So uma incwadi ithi-ke kwabanjalo ngokuba abantwana bakwa-Israyeli babonile kuJehova, abantwana bakwa-Israyeli babonile kuJehova, uNkulunkulu wabo wabakhuphula, uNkulunkulu wabo wabakhuphula ezweni laseGibhithe, owakhipha esandleni saseGibhithe, owakhipha ngaphansi kwesandla saseGibhithe, esandleni sikaFaro inkosi ngaphansi yaseGibhithe, kwesandla sikankosi uFaro yaseGibhithe. besaba abanye onkulunkulu. Sebenzani manje? Besaba abanye onkulunkulu. Laba basaba onkulunkulu, uNkulunkulu wethu munye. So njengoba emunye ngale kwincwadi kaExodus uyasitshela ukuthi yena yini kumele singayenzi. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Akabafuni abanye onkulunkulu ngokuba yena unguNkulunkulu onomona. Uthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Yini kumele singayenzi kulabo onkulunkulu abanye? Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo. Ungabi nesithombe esilengayo ejongeni noma emqaleni wakho lekuthiwa irosal khona lapho kuthiwa wena uNkulunkulu wakho lo okemqaleni akuyena uNkulunkulu lowo. Namfanekiso wokusezulwini ngaphezulu, noma ilanga noma inkanyezi noma inyanga, awunakwenza lokho kube uNkulunkulu wakho. nokusemhlabeni phansi, Isilwane esinqabuzelayo njengethole lenkomo, njengenyoni, lenyoni elikhona emaromini bathi-ke umoya oyingcwele. Akuwona umoya oyingcwele loya, ukukhohlakala lokho. Uma kwenziwa umfanekiso akuthiwa ukuthi asiwudwebe lo mfanekiso sikhonze wona, ngokuba kuthiwa umoya oyingcwele wehla njengejuba, akuthiwa ukuthi kwehla ijuba. So manje wena uma uthatha lo mfanekiso uwenza kube into ekuyiyona oyicabangayo ukuthi kusho ukuthi umoya oyingcwele uyijuba, wena usudukile. You understand? So ithi incwadi kwehla umoya oyingcwele njengejuba. Wena bese uthatha isithombe sesilwane usibeke ojongeni uthi uNkulunkulu wakho, wena ulahlekile wena. Uma uthatha umuntu ofana nami umbeke ojongeni noma wenza isithombe uthandaza kusona njengabantu bakaShembe, bathandaza kwisithombe sendoda, bathi uNkulunkulu wabo bambiza ngoJehova, bathi uShembe umprofeti kaNkulunkulu. Akuyena umprofeti kaNkulunkulu uShembe, ngokuba imfundiso zakhe ziphambene nemfundiso kaNkulunkulu nemfundiso engcwele. uNkulunkulu uthi siyakuba ngcwele ngokuba yena ungcwele. uNkulunkulu akashongo ukuthi ukuthumela uShembe, wathi ukuthumela umprofeti onjengoMose. uMose wayethunywa uNkulunkulu, emva kwalokho uNkulunkulu wathumela indodana yakhe uImmanuela, uJesu Kristu. uShembe asiyena uJesu Kristu, uShembe akusiyena waseNazaretha. So ningadukiswa ngokuba iBhayibheli, bonke abantu abanamabandla baphatha iBhayibheli, kodwa nina ngokuthi anazi lutho nilandela izinto eziphathekayo, niyabona lamabandla ngokuba nithembisa izinto eziphathekayo. Banitshela ukuthi uright uma uhlabela amadlozi, ugijima uye khona. Batshela ukuthi uright uma ubeka isihluthu, ungazi usibekelani isihluthu, uhambe nawe uyobeka isihluthu lapha. Niqhubeke kodwa futhi nithatha abafazi ngababili, kodwa-ke uNkulunkulu ukuthi-ke incwadi igcwalisile ukuthi indoda afuna ibe nomfazi munye. So yonke lento le ukuthi emasontweni nelala nishadile, lamasonto wonke akhona akhuluma ngoNkulunkulu, kodwa uJesu Kristu awafuni ukumphatha and afuni ukulandela imfundiso kaKristu. Yini ngokuba kuwona amasonto kaNkulunkulu lawo, amasonto kaSathane. And yasho incwadi kaRevelation ikhuluma ngawo amasinagoge kaSathane, okuyiwona lawa khona nabanye abazenza abapostoli abangebona abapostoli. iBhayibheli liyasivezela konke lokhu ukuthi sazi ukuthi okuyikona kupho kwaNkulunkulu. So uNkulunkulu uthi singazenzeli imfanekiso, singenzi onkulunkulu basemhlabeni, ngokuba yena kwincwadi kaJohane chapter 4 verse 24 uyasho ukuthi uyini. Incwadi ngokukaJohane isahluko sesine verse 24. uNkulunkulu ungumoya, uNkulunkulu ungumoya, abakhuleka kuye. So uma uzoguqa kuye uzothandaza kuyena,
bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. Fanele ukukhuleka ngani? Ngomoya nangeqiniso. Umoya wakho kumele unikele uNkulunkulu. Ukhuluma nomoya, umoya ngoba uNkulunkulu akabona. Mase umbona kufanele kube wena sowufile. Ngokuba ke akekho ke obona umoya. Umoya uyenyakaza. Kodwa siwazi uyangalaphi. Laba abakholwa kuNkulunkulu banjalo bakholwa kumoya bamsana bahamba nomoya. Bezwa umoya ukuthi uthini. Umoya oyingcwele. So laba abakholwa kuwo kufanele bakholwe ngokweqiniso. Hallelujah. You understand? uNkulunkulu lo akasona isithombe, akayena ushembe. No. uNkulunkulu wayekuKristu. Indodana kusiyona uNkulunkulu liyasho nje igama lithi indodana. Hallelujah. So manje kwenzeka kanjani wena ukuthi ke uzothi uJesu Kristu umdwebe uthi odongeni uthi uNkulunkulu wakho uthandaze kuyena? Ubula lobo. uJesu Kristu akekho emhlabeni. Usezulwini. Ngokuba wayafika emhlabeni uNkulunkulu ekwendodaneni. Lowo mzimba wawukhazimulisa wawenza umoya. Lowo mzimba wawukhazimulisa wawenza umoya. Amen. Amen. Umoya oyingcwele. Incwadi uLeviticus isahluko 26 verse 1. Yes sir. Ningenzi izithombe. Akufanele senze ini? Ningenzi izithombe. Izithombe akufanele sizenze. Ningamisi izithombe ezibaziweyo noma insika. Singenzi izithombe ezibaziweyo noma insika. Ningabeki itshe elinemifanekiso ezweni lakini ukukhothamela kulo. Ahambe lapha kwincwadi yeIsaya izinto lezi kumele ningazenzi. Ngokuba lo Nkulunkulu esikhuluma ngaye ungumoya. Udale konke. Ithi incwadi yeGenesis kwakhona umoya wakhe kwasekuqaleni uvunguza phezulu kwamanzi. Njengoba sobe evunguza phezulu kwamanzi, ngifuna ngiphe incwadi yeIsaya chapter 45. Bese ungiphe lapha from verse 5. Incwadi uIsaya isahluko 45 iverse lesihlanu. Yes sir. Mina nginguJehova. Uthi yena unguJehova. Akakho omunye. Angithi umuzwa ke isizathu sokuthi ke singakhonzi abanye onkulunkulu ngokuba yena unguJehova. And akekho omunye Ngaphandle kwami. Ngaphandle kwakhe Akakho uNkulunkulu. Lezi ndaba. Amen. Ngaphandle kwakhe nina labo onkulunkulu enizakhela bona nezakhela nini. Aba exist. Abakwazi ngisho ukunisindisa menigula kodwa lo uyasindisa lo. Ungisindisile mina. Hallelujah. Besadlala la kumina usathane engenza isigqila sakhe, engenza inkundla yokudlalela kumina. Amen. Wangisindisa uJehova, uJesu Kristu wangisindisa uNkulunkulu umnini mandla onke. Amen. Ngiphila ngempilo noma ngiphila impilo omngcwele kungenxa kaJehova. Amen. Ubufakazi ukuthi ke uNkulunkulu ukusindisile wona. Amen. Ukusindise ufeba wakutshela ukuthi izifeba zingene ezulwini. Ukusindise udakwa utshwala wakutshela ukuthi izidakwa zingene ezulwini. Ukusindise untshontsha wathi abantu abantshontshayo ngeke bangene ezulwini. Wakusindisa ke ubulala wathi ababulala abachithi begazi ngeke bangene ezulwini. Wakusindisa uphinga wathi iziphingi angeke zingene ezulwini. Wakusindisa uthakatha wathi abathakathi ngeke bangene ezulwini. Wathi imfundiso ngokuba wena ufundisa into engamanga wathi izinja zingene ezulwini. Yes Lord. Ukusindiswa ukuthi ubuhlabela amadimoni uNkulunkulu wakutshela ukuthi nguNkulunkulu oyedwa. Akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Lamadimoni wahlabelayo nithi amadlozi. Nidukile. Nabantu abahlabela amadimoni abangene ezulwini. Ungazikhothameli. Ungabakhothameli abonkulunkulu bena benziwe ngezandla. Ungazikhonzi. Uma uqale ukumkhothamela uyamkhonza. Fanele ungamkhonzi. Fanele ungamguqi phambi kwakhe. Ngeke ngiguqele ushembe mina. Soze. Ngeke ngiguqele isitabane mina. Soze. Ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu. Yamuzwa uthini lo nkulunkulu esimkhonzayo? Mase ungitshela ukuthi ngisindisiwe ngalungiswa. Ngiphinde ngibuyele futhi ngihambe ngiqale phansi. Ngiyoguqa kaShembe.
khuluma indoda ngizibheke phansi ngeke ukuthi khuluma indoda ehamba ephethe udondolo lomanga udondolo lokuthakatha ungamane ungisenkantolo kufike bathi the same thing ukuthi uNkulunkulu utheni mina Jehova wakho nginguNkulunkulu onomhawu uNkulunkulu onomhawu uthini ngale incwadi yeIsaiah chapter 45 verse 6 incwadi uIsaiah isahluko 45 Yes, sir. verse 6 ukuze bazi ukuthi kusukela empumalanga nasentshonalanga ukuthi akakho ngaphandle kwami akekho omunye ngaphandle kwakhe mina nginguJehova yena unguJehova akakho omunye akekho omunye wenzeni uqhubeka ufunde le yimi engenza ukukhanya wenze ini yimi engenza ukukhanya so ushambe wakwenza ukukhanya yona imiza nguJehova imiza ngoNkulunkulu umthandaza nikuqa phambi kwakhe kusho bani ubani wathi uyanoguqa kubantu ubani uMoses kuphela wathi wakhumule icathulo ngoba indawo yona eyingcwele lemhlaba senibona nilungcolile ngokuba kugcwele izoni nizoni nihlabela amadlozi niyafeba niyaphinga amen nithi-ke ningabantwana bakaNkulunkulu nigcina nesabatha niqamba amanga ngesabatha nengidala ubumnyama uthi udala ukukhanya dala ubumnyama yezwa loo nto leyo khalalela ngifuna incwadi efubafundisa yona incwadi yaseKolose chapter 2 verse 9 or from verse 8 sibatshela ukuthi wathini uNkulunkulu ngoba manje asikhuluma ukuhlakanipha kwethu sikhuluma imibhalo iyakucacisela ukuthi ubani okuyiyena yena olandela uNkulunkulu ngokweqiniso ngiphe incwadi kwabaseKolose isahluko sesibili verse 9 yebo ngokuba kuhlala kuye ngokuba umzimba qala 8 haleluya xwayani funa kube khona methiwa xwaya ethiwa qaphela yes Lord methiwa qaphela ethiwa beware yes Lord it's a warning yes Lord isexwayiso amen ukuthi qaphela amen qaphela amen yazi indaba funeka ubheke ugadle njengoba usuku uhamba ebusuku yes Lord ufuna ukuwa mekumnyama uyasaba ukuthi ngakhona into engaluma noma ngabanje inkunzi uhamba uqaphelisisa ngithi kanjalo noma ke uhamba ngokukholwa funeka uqaphele ngokuba isitha siyahamba siyabhonga njengebhubesi sifune sobagwenya yayizwa loo nto leyo so uma uhamba funa uhamba uqaphele ngoba ningi abaprofeti bamanga bakhishiwe emhlabeni behambe beshumayela ivangeli engekho befundisa abantu ngemfundiso zokudukisa zamadimoni so incwadi yakutshela ukuthi ke qaphela funa kube khona onithumbayo khona abantu bafuna ukunithumba ngani ngokuhlakanipha wamanga ukuhlakanipha kwaSathane ufuna ukuthumba abantu bakaNkulunkulu ngobuqili ngamacebo wamanga ukuze abantu balahlekelwe ukuphila okuphakade ngokuba bafuna ukwenza inzuzo alikho ibandla ozongitshela ukuthi laqanjwa ngo1960 bani noma ngo1920 no uma lelo bandla laqanjwa ngo1920 angilifuni lo bandla lelo ngifuna ibandla laphakade ngifuna ibandla lika-alpha no-omega lo owathi-ke ngaphambi kokusekelwa komhlaba wathi ufuna sibe njani ngcwele sibe ngcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele so mina ibandla engililandelayo nemfundiso engiyilandelayo nokukholwa kwami sekutheni kufanele ngibe ngcwele angiyelwa kweshembe angiyelwa kwa-Roman Catholic Church angiyelwa kwa-Baptist Church angiyelwa futhi i-Christianity ungangibiza ngomKristu yebo but iChristianity inkolo eqanjwe umuntu wathi Christianity eBhayibhelini alithi igama elithi Christianity xwayani funa kumbe khona onithumbayo ngokuhlakanipha angiyena nje uluthela no uthi uNkulunkulu lapha uthi ungcwele yes Lord ufuna sibe ngcwele yes Lord angithi yes Lord so uma engcwele yena nakufanele ngibe ngcwele so le ndaba yena ukutshela ukuthi nesigcina isabatha sidlo uChristmas sigcina iphasika yonke loo nto seyadlula siphila ngaphansi komusa umusa ukuthi sikhonze uNkulunkulu ngokweqiniso nangokomoya asisahlabi asisasoki amen ezindaba uthi asiqwaye funa kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha no yabona iwangcwele amabandla lawa nimfumba khona niyinkulungwane nithunjiwe uSathane unithumbile hlakanipha haleluya itestimony liqhamuke eBhayibhelini ufakazi kuseBhayibhelini nangenkohliso eyize njengemvelo yabantu njengenkohliso njengemvelo
yabantu. awuphinde uyifunde futhi ithi-ke xwayani Xwayani funa kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohlisi ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize inkohliso enjani eyize into engelutho into engekho into nothing never at all njengokwemvelo yabantu. njengokuba abantu bekhohlakele Yes, Lord. isho njalo incwadi uthi uNkulunkulu wabona kwasekuqaleni eqeda ukubhubhisa umhlaba ngamandla Lord. ukuthi Yes, Lord. abantu bonakele Yes, Lord. bakhohlakele Yes, Lord. bonakele abantu yonke into ephuma kwinhliziyo yomuntu ukukhohlakala Yes, Lord. so izwi lilethela ukuthi silungise Yes, Lord. ingakho incwadi isixwayani Yes, Lord. Yes, Lord. xwayani Yes, Lord. Njengezifundiso zokucathula kwezwe basifundisa njengeimfundiso zokucathula kwani ukucathula kwani kwezwe yonke into elifundiswayo uma-ke ingaqhamuki uNkulunkulu iphambene nemfundiso kaNkulunkulu lokho ukucathula kwezwe Yes, Lord. and ukucathula kwezwe kancane kancane kuyakudonsa kukudonsela esihogweni Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. KungenjengokukaKristu. kunjengokubani KungengokukaKristu. akufani nokukaKristu ukuhlakanipha kwabantu Yes, Lord. akufani nokuhlakanipha kwaNkulunkulu ukuhlakanipha kwabantu Yes, ukuba abantu bayihula Amen. bahlakaniphile emehlweni abo Yes, Lord. zonke indlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe Yes, Lord. Amen. kodwa uNkulunkulu kanti moya Amen. khona indlela ebukeka iyinhle emehlweni omuntu kodwa isiphetho ingukufa Amen. kanjalo nokujabulisa inyama ingakho kumele sixwaye Amen. siqaphele Amen. labantu abeza nemfundiso besidukisa Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. ngiphe ukuyona lencwadi yaseKolosi Hallelujah. ngiphe ngithi uverse 11 Hallelujah. Incwadi kwabaseKolose isahluko sesibili verse 11. yes sir Enasokela kuye futhi sisokele kuye futhi ngokusoka okungenziwanga ngezandla. angithi into ngishoyo ukusoka kwakunikwe isithembiso sabantwana bakwaIsrael okwenyama kwakunikwa uAbraham so manje asisasoki okwenyama ukusoka kwethu akusekona okwenyama ithini incwadi Ngokukhumula umzimba wenyama. umzimba wenyama usho ukuthi yonke into ebenziwa ngomthetho omdala yonke into ebenziwa abantwana bakwaIsrael ngaphansi komthetho thina sisayenzi ngoba yini siphila ngaphansi komusa uNkulunkulu ufuna labo abamkhonzayo bamkhonze ngokomoya nangokweqiniso ngokuba uNkulunkulu ungumoya umoya oyingcwele Ngokusoka kukaKristu. ukusoka kukaKristu ukusoka kwenhliziyo inhliziyo yakho uyayithiba ekutheni iyeke ukwenza imisebenzi yenyama ngokuba yini usulandela imfundiso engcwele nimbelwe kanye naye ngombhaphathizo. ngobhaphathiso usho ukuthi-ke mawuthathwa ugqitshwa ngaphansi kwamanzi Yes, Lord. egameni likaJesu Kristu kugqitshwa imisebenzi yakho emdala uyagezwa uma ubhaphathiswa ngaphansi kwamanzi uyagqitshwa wena muntu obuphila enyameni sowuphila ngokukamoya uvuma lokho uma wena uzofike ubhaphathiswe kodwa ubuye ubuyisafana ungazange uzufe ngokwenyama wena awaphenduki wena umbhaphathiso wakho wamahala awenzelanga lutho ubhaphathiswele ulutho yini ngokuba-ke wenze usiko lokugeza izono kodwa wena waqhubeka wahlala esonweni Incwadi ngokukaJohane isahluko 3 verse 3. uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha, so umuntu kufanele azale kabusha engewubone umbuso ngeke aze awubone umbuso kaNkulunkulu. uma umuntu akafuni ukuzalwa kabusha abulale umzimba omdala umzimba wesono azale kabusha ngokukamoya nangokwamanzi angeke aze awubone umbuso kaNkulunkulu. Phela 5 waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, ngiqinisile ngithi kuwe uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya, angengene embusweni kaNkulunkulu. nelizwi iBhayibheli lithini iBhayibheli liqinisile isho njalo incwadi ithi ya makuba ukuthi wonke umuntu umqambi manga kodwa uNkulunkulu uqinisile so kuyela ngale kwincwadi yamakhosi Hallelujah.
from verse 8. Hallelujah. Incwadi yesibili amakhosi isahluko 17 verse 8. Yebo, Bahamba ngezimiso zabezizwe. balandela ini? Bahamba ngezimiso zabezizwe. Incwadi yaseKolosiwe isho kahle isiqaphelani. Xwayani. Ningahambi ngezinyathelo nangemfundiso zabezizwe. Ngale-ke abantwana bakwa-Israyeli baphuma endleleni. Amen. Bahamba ngezimiso zabezizwe. Base behamba ngezimiso zabantu bezizwe. uJehova abaxosha phambi kwabantwana So baka-Israyeli. ngesikhathi uNkulunkulu ebakhipha eGibhithe, ubathembise ukuthi uzobafaka ezweni lesithembiso iKhanani elinothu nobisi, ligobhoza uthu nobisi, futhi kuphila kamnandi. Ngeke base kube khona isidingo sokuthi bahlupheke ngokuba uNkulunkulu sebabekele konke ngaphambili. Kuphela nje into ayifunayo ukubona ukuthi benze intando yakhe, balalele balandele imfundiso yakhe ukuze ke ezokwazi ukuthi ababusiso kwaphakade. So uNkulunkulu kulezo zizwe kwakukhona izizwe zaziphila. Ukhumbule ukuthi ke kwincwadi kaGenesis ngaseqaleni uHem ubaba kaKhanani lo oqanjwe ngaye izwe laseKhanani, uHem wafika ubaba wakhe uNowa enqunu edakwe iwayini kade-ke eliphuza iwayini, wahamba wotshela abafowabo uJafet noShem. So ngalokho bahamba bona baflathela bayombathisa ubaba wabo bamfihla. Wathi esevukile ubaba wakhe uHem uzala uKhanani indodana yakhe. So uKhanani waqalekiswa isizukulwane sikaHem ngokuba uHem azange enze ubulungiswa. So lesizukulwane saseKhanani siphuma ngaphansi kwenzalo kaHem indodana yakhe nguKhanani. Lesi sizwe saseKhanani saqanjwa nguKhanani. So ngaloso sizathu leso sikufanele ukususwa leso sizwe ngokwesithembiso sikaNkulunkulu, ngokuba sisiqalekiso phambi kwaNkulunkulu ngemisebenzi abayenzayo. Kungasona kuphela, khona noMowabi, o-Amorite, ziningi. uNkulunkulu ngesikhathi ekhipha abantwana baka-Israyeli eGibhithe ubathembisa iKhanani. Ubathembisa iKhanani, ukhipha zonke izizwe ezisondelene neKhanani nalezo eziseKhanani. So bese befika eKhanani, yila khona uNkulunkulu ababeka khona ukuthi ke badle lelo lifa. Ade bathi walithembisa uAbraham lelo lifa lelo. uAbraham azange azayitaste leyo mpilo leyo. Kodwa isizukulwane sakhe uNkulunkulu ayithembisile, safike sona sadla. Njengokwesithembiso uNkulunkulu zonke ithembiso zakhe uyazigcwalisa. So ngiyakholwa-ke ukuthi umhlaba uzokubhubha nakho konke okuphakathi. Uma wena ungafuni ukuphenduka ezonweni zakho, nawe uza kusha esihogweni. So ngaleyo ndlela-ke labantwana labo uNkulunkulu wabakhipha eGibhithe ngaphansi kwesandla sikaFaro, wabaletha wabakhiphela zonke izizwe ngesandla sakhe. Wakhipha zonke izizwe ukuze afake bona. Kodwa bona njengoba-ke nasehlani babengafuni ukuzwa, bemhlupha uNkulunkulu, behlupha inceku kaNkulunkulu uMose ehlani, ngokuba yini ukukholwa kwabo kwangafanele, kwangagcwele. Babezenzela lokho abakufunayo. Njengoba namanje kukhona amabandla amangaka, bonke bazenzela umathanda, kodwa bakholwa uNkulunkulu. Babiza igama likaNkulunkulu ngezeleze, bathi imfundiso kaNkulunkulu abayilandeli. Usho uNkulunkulu, angifuna emhlabeni wakho, ngifuna umusa kuphela. Abantwana bakwa-Israyeli beza ngasese izinto ezingalungile. Abantwana abangcwele even namanje ngasese umuntu uthi usindisiwe, ngasese uhlabela amadlozi, ngasese uyafeba, ngasese uyantshontsha, ngasese unoNkulunkulu abakhonzayo abathathu, ngasese uhamba izangoma, ngasese uthwele.
ngasese uyachakasha ngasese uyabulala Amen. bantu bamaKristu bantu bangabantwana bakaIsrayeli kodwa ngasese benza izinto ezingalungile Benza kuJehova izinto. uNkulunkulu, ezingalungile kuJehova uNkulunkulu. kusho uncwadi Yes, bonke abantu bayakholwa kodwa benza izinto ezingalungile Bazakhela izindawo eziphakemeyo bazakhela izindawo eziphakemeyo emizini yabo yonke. imizi yabo yonke imizi nemizi Ngase imizi nemizi khona umsamu le khona kuthiwa ke kushisa impepho kube kumhlonyana ngaphezulu nemkhonto nezimpondo zezilwane ubuthakathi lokho Amen. Amen. uma ukholwa ngeke uzuyenze lonto le No. Amen. lalela angikhathali uma ngoba ukholwa uma ihlaba lento ngoba vele umthakathi iqiniso liyababa uNkulunkulu uthi ungcwele akayifuni lezinto lezi Hallelujah. so ungangisola wena ungitshela ukuthi unelungelo lonke ilungelo liqhamuka kuNkulunkulu Yes, Lord. yonke imfundiso engcwele iqhamuka kuNkulunkulu le abantu anginandaba nayo ingakho ngimtshela ngayo Amen. uNkulunkulu wanginike wona lo mlomo ukuthi ngimthuke usathane ngemisebenzi yakhe Amen. Bazakhela izindawo eziphakemeyo emizini yabo yonke ngasemibhoshongweni yabalindi. bazakhela yonke into abayithandayo izinto ezikukhohlakala Amen. Nasemizini ebiyeleyo ukuze ubone ukuthi bakopela amadimoni adlala ngabo thiwa kunesigodlo angithi yabona itabernacle yakhiwe ngezandla Yes, Lord. uNkulunkulu wathi kunendawo engangena kuyona nabo ubebeka amadimoni abo ngale kwamabhayi la ezingwe okuthakatha Amen. bese bethi ke babeka amakhandlela la babeke nempepho namathambo nayo yonke lomgcola namabhodlela nezipitipiti zemithi Amen. Amen. bathi akufanele ungene ngalo khona abantu abadala mawona unguza ngale khona utho kuempty Hallelujah. Amen. amadimoni agcwele ngale lawafihlile Amen. imimoya lemhlebelayo ekwenza ukuthi yakwazi ukuqambela amanga umnika imali akutshela ukuthi wena ukweleta abantu bakini inkomo Amen. uphuthume nawe uhambe ofuna uze uyontshotsha inkomo ngoba yakufuna ukuhlabela abantu bakini abasekho baphindele lapho kumele babe khona Amen. lokho okuhlabelayo amadimoni owanikwa yena lo muntu uyokwenza isigqila sakhe lo muntu uzokunika amadimoni uqeda ukuthathela imali yakho Bazimisela izinsika noAshera. yenza indaba bakhonza izithombe Yes, Lord. bakhonza izinto ezidaliweyo ngaphezulu komdwali Emagumeni onke aphakemeyo do you understand naphansi kwayo yonke imithi eluhlaza. oshebe bakholwa ngaphansi kwezihlahla ngithi Yes, Lord. kuthiwa bahlaba khona futhi lapho Amen. bayahlaba Amen. Bashisa khona impepho yenza indaba ezindaweni zonke eziphakemeyo. yonke lento eyenzayo iyize lezi and futhi uma unenkinga nale mfundiso Yes, Lord. woza neBhayibheli lakho Yes, Lord. bese uzongitshela ukuthi ikuphi ke nikwenzayo okuright nina ngokweBhayibheli Amen. ikuphi le engikushayelayo kwamanga ngokuba ke nina nikhohlakali Yes, Lord. Amen. nikhonza amadimoni nikhonza izinto ezidaliweyo ngaphezulu komdali Amen. yini nilandela imfundiso zabantu Yes, Lord. nigqila nithunjiwe Amen. sathane uyanilutha Yes, Lord. thatha imfundiso zoyihlo nokhokho benu ababethakatha aninike nina nezikhwama zabo nibe igqila zokuthakatha Njengokwemisebenzi yabezizwe njengokwemisebenzi yabahedeni uJehova abaxosha phambi kwabo. uNkulunkulu yodwa uNkulunkulu namanje usinika umusa ngokuba thina simele ukulungiswa Yes, Lord. Yes, Lord. uma sekuphele isikhathi somusa Amen. Hallelujah. kuvalwa yonke iminyango yomusa Yes, Lord. mase avula amawindi neminyango yonke yomlilo Amen. mase kusha yonke into ekhona emhlabeni ngokuba vele egcineni kubekelwe lokho ukuthi konke lokho enikwenzayo kushe khona sebezinikela abantu noma singayisihogweni ayikho inkinga ngibile kodwa nemali kuyokusiza ngani ukuthi ube nakho konke kodwa ube esihogweni Yes, Lord. Yes, Lord. ngisho wangibulala mina ngisho wangizonda mina ngitshela into oyaziyo ebhalwe phansi eBhayibhelini angikaze ngivuke ekuseni ngiplana ukuthi ngifuna ukukutshela ukuthi wena ungumthakathi noma wena udukile noma uyisigqila sikaSathane yiko kuba ke umoya engcwele lo ngiholayo uyangivezela ukuthi thina abantu sidukile Yes, Lord. so kumsebenzi wami ukuthi ngikutshele Amen.
benza izinto ezimbi ukumcunula uJehova. benza ini? Izinto ezimbi ukumcunula benza uJehova. izinto ezimbi Ukumcunula uJehova. ukuze umoya engcwele Yes, Lord. angabi nako ukuthokoza. Amen. uNkulunkulu akaneme ngalesizwe. Amen. Nabo ukuthi ke nithi uNkulunkulu uyasithanda ngoba naku wafela wathi indodana ngizosifela. Kusiza ngani uqamba amanga uthi ke indodana yakufela kodwa wazi yakufelelana. Amen. Kusho ukuthini ukuthi yakufela? Yes, Lord. Yes, Lord. Kusiza ngani ukuthi wena uJesu Kristu wakufela kodwa wazi ukuthi usho ukuthini ukuthi uyini ukusindiswa? Yes, Lord. Yes, Lord. Kusho ukuthini ukusindiswa? Amen. Kusho ukuthini ukuba nomoya engcwele uphila kwena? Amen. Amen. Uyakholwa usindisiwe. Uthi umZayoni, uthi umRoma, uthi uyiChristianity, uthi uyiBaptist, uthi uyiLuthela. Kusho ukuthini ukuthi usindisiwe? Bakhonza izithombe. Bakhonza izithombe. Endlini zenu kukhona izithombe ezodongeni. Khona abantu bano-black Jesus, khona abantu abano-white Jesus. Bakhonza izithombe uJehova ashilo ngazo ukuthi aniyukwenza lento. Lalela. Uthi aniyukwenza lo nto, ayizolo nto le hambe encwadi yaMaroma chapter 10. Sifuna ukubafundisa ukuthi le nto yena ayikho. Hallelujah. Ungifuna verse 11. From verse 11 zokuhlanayo sesivala nje. Sibetshele ukuthi kusola ngaseqaleni abaprofeti izinceku zikaNkulunkulu. Akekho umprofeti kaNkulunkulu ozokutshela ukuthi uNkulunkulu uzokubusisa ngemoto. Lo mprofeti umprofeti kaSathane. Akekho umprofeti kaNkulunkulu ozokutshela ukuthi ke uNkulunkulu uzokubusisa ngemali, ukuphupha unemali noma uphupha ibank account yakho inenamba eziningi. Lo mprofeti kaSathane. Amen. uNkulunkulu uthi abantu bakhe abaphenduka ezonweni. Siloke sikhunjuzwa ukuthi asiphume endleleni zobubi. Amen. Ngiphe Incwadi yaMaroma chapter 10 verse 11. Incwadi kwabaseRoma isahluko 10 verse 11. Ngokuba umbhalo uthi lowo okholwa akayikujabhiswa. Lo okholwayo ngokweqiniso ngeke aze ajabhiswe ngokuba ukukholwa kwakhe kubalele ukulungiswa. Wenza konke lokhu okufunwa nokushiwa umoya engcwele. Amen. Yezwa lo nto leyo. Asibona abalelizwe sizivakashi. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Sivakashile kulo mhlaba. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Sifike sinqunu. Yes, Lord. Uma sihamba sinqunu. Amen. Yonke le mali onayo awungene nayo ethuneni. Amen. Ifa lesihlakaniphi lidliwa iziwula. Yes, Lord. Yes, Lord. Abeke ingcebo yenu. Thatha ingcebo yakho uyibeke emhlabeni. Uziyathwala nje impela ufuna ukuba nezinyoka. Uyathwala nje impela ufuna ukuba nezimpethu ngaphambili. Yes, Lord. Ngenxa yokuthi nje ufuna ukuhamba ngemoto ebizayo. Waze wayisilima. Waze wayisikula. Yes, Lord. Yes, Lord. Ufike unqunu. Uzohamba unqunu. Yes, Lord. Benza ihlaya ngamaKristu. Yes, Lord. Ngabantu abangcwele bathi ngakho behlupheka ngokuba ke bakhohlwa amadlozi. Liyini idlozi kunoNkulunkulu? Amen. Ekutshela ukuthi udala ukukhanya, wadala ubumnyama, wadala konke okukhona. Uzongitshela ngedlozi umuntu ade ephila njengawe. Osefile. Selela akanasabela. Ufile. Amen. Ufile. Ingunkulunkulu owaphilayo. Uthi uNkulunkulu ophilayo. Mesho njalo usho ukuthi uNkulunkulu abantu abakholwa ngokweqiniso. Yes, Lord. Yezwa indaba. Yes, Lord. Ngiphe. Hallelujah. Hallelujah. Verse 12. Ngokuba akukho mahluko phakathi komJuda nomGriki. Manje na njengokuba umyelo nemiyalelo nemibhalo nezi laliphathisa abantwana bakaIsrayeli sebaphucwa kodwa abakhishwe langa ukubalahlwe baphucwa ngokuba ke abafunanga ukuthembeka. So kwase kuthiwa ke nalabo bezizwe ufune manje babizwe bonke umuntu okholwayo ngokweqiniso funekeze. So manje ayisekho indaba okuthiwa wena uyiJuda ukuthi ungcono noma wena ungumGriki ukuthi uyisoni noma ungozizwe. Kuthiwa yonke into efana manje. Ngokuba ke iyasho incwadi ukuthi ngihambe ngobheka akekho ufuna ukwazi akekho ufuna ukukholwa ubufakazi bethu. Amen. Qhubeka. Hallelujah. Lokhu yena uyinkosi yabo bonke. Ngokuba yena uyinkosi yobani?
yabo bonke. Elizothini iBhayibheli uyinkosi yabo bonke. Ubacebela bonke. Uceba kubona bonke, wonke umuntu ofuna umoya ingcwele uyakwazi ukuthola. Abakhuleka kuye. Ubani? Abakhuleka kuye. Bonke abantu abazinikelayo kuNkulunkulu, abazinikela kuKristu, uyabanika ukuphila. Akukhathalekile ukuthi ngabe usubulala abantu abangakanani, ukuthi ngabe usudlengule kangakanani, ukuthi ngabe usukhipha izizwe ezingakanani. Uma sawazi ukuthi ke uyisoni sekumele uphenduke, izwi laNkulunkulu likubiza, uyokuxolela kuthethelele izono zakho. Ngisho kuthiwa uboshiwe ejele, kodwa yena okwazi ukuthi ukuthethelelile. Amen. Kodwa ke unikiwe isikhathi. Ngiphe Ngokuba bonke abaya kukhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. bonke abantu abayozinikela egameni likaKristu bayakunikwa ukuphila. Yebo. Kepha bayakukhuleka kanjani Bazokhuleka kanjani? abangakholwanga nguye? Uzokhuleka kanjani ungazange ulamukele izwi? Uzosindiswa kanjani ungazange umvume uKristu? Ngumoya. Hallelujah. Kanjani? Amen. Uyavuma kanjani? Bayakukholwa kanjani abangezwanga ngaye na? Abantu abalalela kaShembe akushunyayelwa ngoJesu Kristu. Yini enikholwayo? Ucanga uma ufu yaphi? Ngakutshela ukuthi emadlozini ayikho lonto leyo. Amen. Alikho idlozi ezulwini. No. Alikho idlozi ezulwini. Amen. Yizo mina ngikutshela alikho. Hlabela amadimoni. Hallelujah. Alikho idlozi ezulwini. uNkulunkulu babezizwe. Uma ngifa uzofica mina ezulwini, angilona idlozi lakini mina. Akushiwo ukuthi kuhamba ohlabela mina ezulwini. Amen. Akufanele ukuthi uhlabele umuntu ongasekho. uNkulunkulu ngumoya. Hallelujah. Uzokholwa kanjani ngashungezwe ngoJesu Kristu? Bayakuzwa kanjani kungekho oshumayelayo na? Yini enizoyizwa abafundisi benu nabashumayeli benu nabaprofeti benu bamanga befundisa izinto nemfundiso zabantu becelebrate nano Christmas? Angithi nonke nibungazo Christmas. Mina ngifuna uChristmas. No. Uma uthi wena uJesu wazalwa ngoChristmas, wena ukhuluma amanga aqhamuka phakathi esifogweni. Ungokayihlo usathane. Ngokuba konke okubhalele thina ukuthi sifunde. Why phome sifunde singakutholi ukuthi uJesu Kristu wazalwa ngoChristmas? Mhla 25. Qambe manga. Hallelujah. Sathane umbambe umbambe ngoqhoqho kwenkinga impitshele khoneni. Bayakushunyayela kanjani uma bengathunywanga? Bayakushumayela kanjani uma bengathunywanga na? Yini liyabashumayelayo bengathunyiwe? Ingakho bethe esontweni lelo abantu besifazana bagqoka amabhuluku baphinde bashumayele, bafaka amacici, bafaka inento zokufakela, bafaka ama-makeup aphende ubuso. Amadoda akhona agqoka obhuti ingiqhwebe nawo, afaka amacici, afaka amabhuluku athight adabukile, afaka izikipha ezincane ezithight namabhuluku aveza ingaphambili njengoba unjalo. Akukundi indilinga benze zonke ama-hairstyle. Uyela ukuyobuka esontweni afaka ubucwebe naye ngokunjalo. Athebhisa ibhuluku olibeke ezansi kwezinqe. Amen. Njengoba uswenka babukwe. Ayikho into ekhombisa ukungcwele. Into ebukayo uzibukela nje abafana bobhuti madlisa abagcwele isonto. Bayafeba bayaphuza khona esontweni. Baqamba amanga bayantshontsha. Bayazondana khona esontweni. Yini abafundisi bena bathunyiwe. Ingakho badefenda ngoba ke babiza ngoDedi. No Brasem, umfundisi ubiza ngoBrasem. Hallelujah. Inkohlakalo incethakalo enkohlakalo yasho umprofeti uDaniel. Hallelujah. Amen. Uyibona esontweni simile. Ifundiswa izitabane, ifundiswa abantu besifazane. Amen. Esontweni bayashumayela abantu besifazane. Nezitabane ziyashumayela ebadleni. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Amen. uJesu asona isitabane. uNkulunkulu akasona isitabane. Amen. uNkulunkulu akayena ubra Jesu. Akayena ubra God. Akuyena umngani wakho. No. Xa uthi uyini uNkulunkulu, mthatha nje ukuthi njengoba nenza lezi zinto nizenza nobhululu benu.
Hlambalaza igama likaNkulunkulu. Ivangeli liyahlambalazwa ngenxa yenu. Nina sizonakala. Nonakele. Thatha imfundiso yabazali benu niyenze imfundiso kube yiyona mfundiso ebalulekile ekuyiyona indukisayo ngaphezulu kwemfundiso kaNkulunkulu. Sizosonakala. Amen. Ikhanda liyagula. Khanda ligula lonke. Hallelujah. Hallelujah. Yini ngabe sashawela? Ingakho niki umusa. Ukuze nibone iqiniso. Amen. Amen. Ngakho uNkulunkulu wathi ngiyokunika induku yomlomo nenkemba yomlomo. Yes, Lord. Izwi. Yes, Lord. Izwi lona lishayayo manje. Amen. Shawa ngezwi, hlaqa unyembeza lo. Kuyemahluleli. Hallelujah. Yona into ekumele nje wena ukuthi wena wazi iqiniso. Ngokuba labafundisi benu abafundisi lutho. Ingakho nizoni ngithola amasonto. Anikwazi ukuhlukanisa phakathi kokuhle nokubi. Bonke kunina kuhle. Amen. Ingakho ufika sonto lodako utshwala. Uma unikelile wenza ifavor wenza ifavor uNkulunkulu. No. Imali yakhe ayinalutho, ayinamsebenzi uma kukuthi wena inhliziyo yakho nomoya wakho ungcolile. Yes, Lord. Yes, Lord. Yona nto kumele uyazi leyo. Yes, Lord. Angikhethi ngale gospel, anginandaba kwamini iyangishaya. uNkulunkulu akakhethi besobantu. Ngokuba yini sonke ufuna silungiswe. Ithini incwadi? Njengokulotshiwe ukuthi yeka zinhle izinyawo zabashumayela izindaba ezimbi. Yayizwa loo nto, le ndaba zimbi kunina. Kodwa zinhle kuNkulunkulu ngokuba iqiniso lakhe. Simtshela indaba ezinhle kodwa ziyababa. Ingakho ke incwadi ethi wathi yathi ingilosi kaNkulunkulu thatha le ncwadi uyihle. Izobaba esiswini. Izwi lenkosi liyahlukumeza umzimba. Kodwa bese ukukhuluma. Khuluma into ezisweet emlomeni imnandi njengosweet njengoju. Kodwa enyameni liyahlukumeza. Liyahlaba lihlikize. Liyanqamula zonke izinto ezokungcola. Yes, Lord. Ilona zwi ke lelo esishumayelayo. Amen. Libusisiwe nalabo abakhuluma indaba ezimnandi. Yes, Lord. Amen. Kodwa balilalelanga bonke ivangeli. Angitsho izindaba ithini? iBhayibheli liyazikhulumela. Mina ngiyaxhumanisela imbhalo ukuze ilethe uqonda kwena. iBhayibheli liyazikhulumela njengoba lento kufanele ikhulume. Yes, Lord. Mina ngiveseli Yes, Lord. eligcwaliswe ngokuqonda kwaNkulunkulu ukuze ngikwazi ukuthi ngihlanganise imbhalo ebhalwe phansi ngenze ilethe ukuqonda kwena. Amen. Ngokuba iBhayibheli isekelo sakho, Yes. isibuko sakho sokuthi uzibuke uzibone ukuthi unohlakahla, uzibone ukuthi awuxophile, Amen. Amen. uzibone ukuthi unezimbithi, Yes, Lord. ugeza ubuso ngezwi. Amen. Ngokuba uIsaya Uthini umprofethi uIsaya? Nkosi, Yebo Nkosi. kubani owakholwa? Ubani? Owakholwa Ubani owakholwa? ngesikuzwileyo na? Ubani owakholwa ngokuzwakeleyo na? Amen. Uzozwa kanjani? Uzokholwa kanjani? Amen. Bayakuzwa kanjani kungekho oshumayelayo? Uzozwa kanjani kungekho ofundisa ngeqiniso? Uzokholwa kanjani? Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Ngalokho ke ukukholwa kuvela ngokuzwa. Ngalokho ke bathi ukukholwa kuvela ngokuzwa. Ukukholwa kuvela ngokuzwa. Ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu. Ithi ukukholwa kuvela ngokuzwa. Yes, Lord. And kuvela ngokuzwa ukuthi thina sishumayela yini? Izwi likaKristu. Yes, Lord. Izwi likaKristu ilona eliletha ukukholwa kwenhlizweni yakho. So uma wena esontweni lakho ningashumayeli ngezwi, nenza ama-fellowship, nenza inkonzo zetiye, kuphi lokho eBhayibhelini? Amen. Nithanda ukwenza izinto ezijabulisa inyama, Yes, Lord. Bomnyama. Hallelujah. kodwa ivangeli lutho ukushunyelwa. Ingakho kukhona ukukhohlakala kwabadleli. Ingakho lababhishophu abaphethe amabandla bekhohlakele. Hallelujah. Yini bafundisa imfundiso zabo
iBhayibheli balibeka le kude yini bafuna inkumbi zabalandeli kepha ngithi abezwanga yini na abezwanga ukuthi ukukholwa kuvela ngokuzwa ukuzwa izwi likaNkulunkulu iyona kuphela into ehlalele ukuthi wena uphile ngezwi ukuze wena kube khona ukuphila kwena uphile ngezwi phela ngiphi incwadi yezenzo isahluko sesibili haleluya onomsebenzi kaNkulunkulu iBhayibheli kholwa ukuthi ke livule ukuqonda kwena nyaka uphatha amaBhayibheli mahala nizohamba nawe esihogweni amaBhayibheli maningavuli angikandaba indaba ukuthi wena ulana neBhayibheli ngaphansi komcamelo uthi uNkulunkulu sekubusisile wisivula kutshele mina amen wisivula amen iBhayibheli funa ulivule ulifunde ufaste ucela uNkulunkulu ukuthi angivulele ukuze wena usindise umphefumulo wakho ngoba umphefumulo ubaluleke ngaphezulu kwegolide lelo lisukelayo ubaluleke ngaphezulu kwemali lwethu wena uyayidinga haleluya yes lord so uma wena uphatheka kabi into ebhalwe phansi eBhayibhelini unenkinga wena amen yazi unenkinga amen unenkinga le serious amen ngoba phela mina ngikhona ngikho lento engikhuluma ibhalwe phansi yes lord yes awunako ukungitshela ukuthi wena mhlambe unokunika excuse uzinike excuse ukuthi wena hayi umhlengi uyaziqambela lento le no phansi eBhayibhelini ingakho ke wathi umpostoli uPetru esebanikile intshumayelo engcwele nemnandi indaba ezimnandi washumayela indaba ezimnandi wayesethi kubona ke phendukani yonke kumele siyenze le siphenduke ezonweni zethu yilowo nalowo abhabhathizwe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu khona niyakwamukeliswa khona siyowameliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu ngokuba nesithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo amen sibonga umusa wenkosi lothando lothikizwi kumele lithinde endaweni likulungisa libulala zonke lezono ezingaphakathi nemhlinzo yakho engcolile mase ufuna ukubhabhathiswa egameni likaJesu Kristu soyishiya imininingwane yonke amen amen baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyakubonga uNkulunkulu onamandla wena uthembekile baba siyabonga ukuthi wena uthi intando kaBaba wethu sezulwini ukukholwa thinta baba inhliziyo zawo wonke umuntu olalele njengamanje ukuba intando kaBaba osezulwini ayenze bakholwe ngokomoya nangeqiniso banika amandla Nkosi ngezwi lakho ukuba banqobe inyama yabo enenkani ebaholela kuzo zonke inkanuko zenyama ezibhubhisayo zibulale izizwe ngamandla akho moya ongcwele silamkele izwi lakho lihlale kithi linethe empilweni zethu njengemvula sikholwe ngokomoya nangeqiniso sihlukane nezinto zenyama labo Nkosi asebesukile bekholwa ngokuyimisele baphazanyiswa Nkosi izinto zomhlaba phinde Nkosi izwi lakho libavuselele ukuba baphenduke bayibuyisele Nkosi ebungcweleni bakufune ngokomoya nangeqiniso bengadlali umoya wokuzenzisa egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi baba abantu bakho ubathandile emhlabeni ngokuba unikele indodana yakho yona yodwa ukuba loyo naloyo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade siyayibonga baba izwi lakho elinamandla elithembekile ligcine Nkosi ulondoloze ngaphakathi kweimpilo zethu sinikele imizimba yethu ibe ngumhlatshelo ophilileyo nephunga elimnandi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi yena yedwa ongumqali nomphelelisi weimpilo zethu amen bazalwane sizoyishiya imininingwane kubo bonke abafuna ukubhabhatiswa
asebeyimisele abayilizwayo izwi ukuthi liyakhuluma nabo usayi namhlanje lingakashoni ilanga sheshisa uthatha inamba ukuze uzokwazi ukuthi ungene emanzini ube isidalwa esisha. Inamba ngiyayibiza njengamanje ne-email address. Inamba ithi 066 566 9245. Ngizoyiphinda inamba ithi 066 566 9245. Ngilandelise nge-email address kuwena ofuna ukubhabhadiswa nawe ofuna sixhumane ukuze uzophenduleka imibuzo yonke onayo. I-email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Ngiphinde izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Intshumayelo ke ziyatholakala zonke ngokuphelele kwazo ku-YouTube. Kuze uzokwazi ukuthi usubscribe uthumele nezihlobo zakho intshumayelo kuze nabo bezozwa bayisindise kulomhlaba ophambeneyo esiphila kuwona. Ku-YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Musu ya subscribe ukwazi ukulalela nazi intshumayelo zonke ngokuphelele kwazo. Uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ukwazi ukuthi usubscribe ulalele intshumayelo ungakhohlwa ukusendela nabanye egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ku-Instagram siyatholakala ku-Instagram i-handle ithi izwi lenkosi uJesu Kristu. Zobe usukwazi ukufollowisha nokuthi ukwazi ukusenda ama-DM sixhumane kahle. Ku-Instagram uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ufollowishe, senda ama-DM sixhumane ngoba uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu, uyisiqalo nesiphetho. Yena ungu-Alpha no-Omega, inkosi yokuthula. Amen. Sibonge bazalwane, musa uNkulunkulu nothando osunikiwe ukuthi sikwazi ukufinyelela eqinisweni. Namanje ngokukhulu ukuzithoba sithi siyabonga kukho konke egameni likaJesu Kristu. Sithi siphinde sibonane futhi ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen. Amen.